Isahluko sesikhombisa sendatshana enesihloko esithi Ehlisa umoya ebhalwe uKhangezani Majola. Sekuyoshaya ihora le-11 ebusuku. UBayanda uhuqa okudala ubuthongo. uZethu ecabanga, awu nakho-ke uselele lo, hhayi-ke awuthi ngiphuma impela-ke, angiphuma impela nakho-ke. Nebala ephuma, uBayanda ephaphama. Hayi khona, hayibo, lesi-ke ngizwayo ngempela, angabe ey'kabani ebusuku kanje, ngeke, awuthi ngilunguze wendini, hayibo, kodwa ngempela uthi ngibona kahle, umalumekazi ebusuku kanje uyakuphi? Manje le moto kaMhlongo eme egethini ithini indaba yayo? Hayi namhlanje yabo ngizoke ngizwe impela, nangu umalumekazi esondela, nangu noMhlongo ehle impela, awuthi ngibone kahle bayahagana, hayibo, awuthi ngibone kahle baqabulana, hhayi-ke incwadi igcwele. Kodwa ngempela umalumekazi uwumuntu onjani uma ngabe umuntu onjena ngempela?